Ayibambe 10 Hayibo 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 Ayaya Zungu Ayaya Ayaya Zungu Ayaya Ayaya Zungu Ayaya Ayaya Zungu Ayaya Wena Nkosi uyasi Wena Nkosi uyasi Wena Nkosi uyasi Wena Baba uyasi Wena Nkosi uyasi Isandla phezulu Wena Nkosi uyasi Wena Nkosi uyasi Wena Nkosi uyasi Sure. Front pattern. Seven kapulu kwe. Front pattern. Khale. Front pattern. Khale. Osala front pattern. Osala. Yeah. Mfowethu. Abaningi bajwayele ukubona ungizwe online. Ubani front pattern. Umfana bethena umshayeli ntombi ayiphile libi phala bazoqula umethi omagamazo ukuyenzela umzimba abanye bazelela. Abantu bomethena ubuhlezi ukhostele ke ngavestation which is 9.8% enza abana ngoma sihamba umfana omncane simphusha ubuzane simphenye isinene sifunda khona iyathula into umfana bethena ayitholakala kalula. Hayi, mfowethu. Yeah. Mfowethu. Yeah. Uyamazi ungizwe. Ayikhona. Yeah. Nalana mfowethu. Yeah. Ubani utamati phakathi kwakho nongizwe. Awungizwa? Ubani utamatisi phakathi kwakho nongizwe. Awungizwa. Uyazi maqingwa. Hayi khale. Ushamsebenza wakho. Okay, but siyabonga kakhulu uJumbo. Njengamanje nganza kwethu kuzoqopheka umlando eNingizimu Afrika yonkana. Ngiyabingelela kade ngifikile mina lapha lokho ngafika ngolwesithathu sisebenza noJumbo kuba lo mcimbi ube impumelelo. Kodwa ngaphambi kokumosha isikhathi esikhulu eNingizimu Afrika ngilanda ke inyanga edumile izwe lonke intumandumane ehlasa umdlebe unandela mzimba. Udokotela osesiza abantu eNingizimu Afrika yonkana wazowelela ngisho ngaphesheya kwelwandle. Abantu abaningi lapha esigodlweni emahlabathini everelemu bafika nje basuka begcwele kanjena day by day. So enganza kwethu ngicela siphamisa izandla silande inyanga enkulu esiza abantu umprofeti uprofessor udokotela uKhehlelezi. Are you ready for Khehlelezi? Angizwa. Are you ready for Khehlelezi? Are you ready for indumandumane? Akasibaleleni ke 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 aye dokotela Khehlelezi aye indumandumane aye indumandumane silandayo njengamanje nganza kwethu ezongena lapha izonibona insizwa eyelapha eMomfre kodwa ke njengamanje umsebenzi wayo uNkulunkulu emhle isiyangemele iNingizimu Afrika yonkana naphesheya kwelwandle. Izoyibona kade abantu bengibuza ubudokotela uKhehlelezi bengifanisa cha ngifana nje naye umhle ngendlela yakhe nami ngimuhle ngendlela yami. So uyeza kudokotela njengamanje uKhehlelezi indumandumane lezomdlebe unondela mzimba mbeje fasone empahla iziyo zamadoda ayibomvu umkhonto kwazi igazi. Uzongena manje bamhlelela indumandumane bayihlelela manje ukuze ukwazi ukungena. Cela ukuthi niyiphathe kahle ke bakithi. Mani iphathe kahle izonipha imali niyayizwa. Mani iphathe kahle izoniphani? Uyaphana nje uNkulunkulu wami Jehova namandla. Nami ngiyinqake manje lapha emabhanoyini. So uzongena ke udokotela wethu uzonibusisa uzonipha isibusiso niyazwa yini. Njengoba qala unyaka 2022 wonke umuntu ufuna ukwenza njani? Ukuphumelela ngithi. Wonke umuntu ufuna ukwenza njani? Ngicela ningaphushani ke lapha. Ngicela ningaphushani. Niphathe kahle. Uzokhona nje uzohlala nani. Uyacula lo muntu
wenza yonke into uyathandaza uyababusisa abantu aye dokotela Khehlelezi phambili izandla phezulu phezulu abantu izandla phezulu aye dokotela Khehlelezi aye eMzimkhulu aye eMzimkhulu aye ake ngibone izandla phezulu abantu bafuna isibusiso sika Khehlelezi ziphi izandla eMzimkhulu sanibonana eMzimkhulu thumani yathu besizweni isihla somdlebe nothela umsindo kaJebetha basona bazithisa sabathe kwabo nimkhotho kwasinga sitaba ikhala manje dictionary ndaba idida yini umndeni ndaba idida yini siyanibingelela eMzimkhulu namhlanje into engizoyenza ngizokunika nje isibusiso osifuna isibusiso uyokhumula isigqoko ekhanda bese ngiyakubusisa kuphela nje into engifuna ukunika ngithi lapho khona phakamisa isandla sakho saka right mawuzazi ukuthi ngiyafuna uKhehlelezi anginike lento phakamisa isandla sakho saka right lapho khona kungenzeka mawusuka lana ngomsombuluko umsebenzi uyowuthola ze ukuthandaza kungenzeka mawusuka la izitha zakho ziyonqotshwa ngoba kunabantu abanezitha angithi namhlanje ngizokhuluma kuwena ngithi okungenzeki kubantu kodwa kuyena kunjani tshela umngani wakho uthi namhlanje izinto ziyoyenzeka kimi namhlanje ninenhlanhla uJumbo nimbongele ngaso sonke isikhathi angithi nizwile babizwi lakho linamandla babizwi lakho liyaphila nasi isandla siphakamile Nkosi isandla esinenhlupheko isandla esingawuthola umsebenzi namhlanje ngiyababusisa ngamunye abaphethwe indlala Nkosi yobapha umsebenzi egameni laphakade siyakhuleka ngegama lika Jesu amen ni ready for uJumbo hayi ni ready for uThina namthanda uThina ake sithi ni 9 8 7 6 5 4 3 2 THina Zungu akazi uThina Zungu ngaphambili asondele uThina sanibonana eMzimkhulu Kwana bumusa anganisho njalo nibona kiphi sikolefumanga bilo yami uyo wati ngeke sithi phezulu nempilo uyowathika wathi ngeke ngivume unyawo lokusha uthika kavuma Sugo kwakumele kihlushwe ukuze simiso futhi phela kwakumele elekili uthi kodwa mina kasi uthi kodwa ngoba mina uthi wena wisiphethe sami ukuthi wena uyisipha yebo impela kuwe owanqaba nampilo uyowathika wathi ngeke ngivume unyawo uthika kavuma
ngifumene ngiphiwe igama banigama lakho ngenzelwe ingceba ngifumene umusa ngaphiwe igama banigama lakho nasesitori sami sithi sikhathe side umunjane na bebekihleka obane nengasananabo bengifuna uthando nje kodwa watholane kodwa wathola kungaphezulu kaze ngaphiwa nokamelisha ubani inguthi hayibo ningibona ngilane ngifumene umusa ngaphiwe igama banigama lakho angeke beza sibe yenzelwe ingceba ngifumene umusa ngiphiwe igama banigama lakho ngingothandiwe ayeye Jumbo ayeye eMzimkhulu ayeye noma sengahamba manje sebo right thola ukuthi hey thola ukuthi hey ukuthi ngiphumelele asa thola ukuthi hey thola ukuthi hey ukuthi ngiphumelele asama thola ukuthi Solo
To Silana nje sizothi well done to our friend uJumbo. Ngiyamthanda uJumbo eMzimkhulu, ngiyanibona kodwa ne. Ake nithi siyakuthanda Jumbo, siyakuthanda. Umngani wami ke lo ngijwayele nje ukumbiza lapha esitezi afike naye aphukude epool. Sabantu nje abaphukutayo naye, kodwa ke washo ukuthi analo ulwandle la, so ngase ngiyamfundisa amalessons amancane lapha epool. Hayi sengi right manje, just ufika kuseni akenise sebenzi bakatile nga wefsu usho nami Ufamana ingabalimazi Nkosi yami. Ayibona uthi fika kuseni Jesu sebenzi bakatile kodwa fika uJesu ya ufamana ufike kuseni sebenzi bakatile kodwa fika uJesu azokupha amandla. Yebo ufike kuseni Khehlelezi hlobo zikula disesu yekela abangani bahlele belisesu yekela ubuhlungu bubudisesu kodwa ekuseni uzofika uJesu enza njani akuniki sabelisha akunike namandla amasha wena ungakhathazeki bayekela bakudele
Sebenzi baqedile kodwa fika uJesu ya Kupamasa Yakuzwa Ufika kusenu Jesu Sebenzi kuphelile Kodwa fika uJesu ya Kupamasa God bless you and Father, Kulu and Moses, God bless you. Kona, Bamba Mosa. Kona le ngoma ethi wangibheka ngothando Jesu wangibheka ngothando uthi ungikhathalele Baba ungikhathalele ufuna sisho sonke sithi ungikhathalele Baba awusho thina Githi wangibheka ngothando Congratulations, Jumbo. I guess it's THina Zungu. It's the Black Life TV.